Akubikelele balandeli abathandi besihlahla samabhinca YouTube channel. Bakithi cha. Lapha kumaskandi bakithi anokwazi ukuthi uma umuntu ethu uyaphuma impela uyophuma ngoba ephuma ngebhokisi. Lapha ke kuvela izindaba zokuxabana kwentaba yase Dubai no Duncan. Into yase Dubai ke sokhumbula ukuthi ke ilensizwa ke bekade ithi yenza ke umcimbi leyathi qashe kubona bonke abaculi lapho ke yazi yaqasha ngisho umfoko amanqele umthandeni yayisishiya kuSminoff ngaphandle emva ukuthi ke lapha umfoko amanqele ke ebonile ukuthi uSminoff akekho wayesekuveza ukuthi cha yena akakayi lapho mangabe ke engekho uSmiramira zahlangana ke phezulu ke phakathi kaManqele no Dasi Dubai nomfoko amanqele gcina umfoko amanqele ke sexolisa ke sezehlela ke ngezansi lo mcimbi kwagcina ungaphumelelanga asizishiya ke lezo ke kunengxabano ke khona phakathi kaDuncan nentaba yase Dubai engxabano ke ivele emva kokuba intaba yase Dubai ifeza ukuthi ayikujabulela ukudla kwasesibhedlela akwasiwa ukuthi kingene nini kanjani ke intaba yase Dubai njengoba kuveleza ukuthi engazi ukuthi uthi ke yena kulimaleke nemonto iPorsche alimaleke nayo limala nje bekufanele ke kule weekend esuka kuyona njengoba kumsombuluko namhlanje kube nomcimbi lapha ya eGoli kumcimbi lobo kade qashe ubona bonke abaculi babeqashiwe ke wakuthiwa ke ibadedele ne kodwa ugcina kuphumelelanga lo mcimbi futhi nakhona isizathu sasika ukuthi igcine kwenzakaleni njengoba into abaseDubai ayifeza ukuthi kunamathikithi awu10,000 athengiwe kodwa futhi kuleyo mathikithi awu10,000 athengiwe abaculi ababekade beqashiwe bagcina bengatholanga ngekho noyedwa othi yena uthole ke deposit njengamanje into abaseDubai kuveza lokho ukuthi ke idla ukudla kwasesibhedlela futhi ayikujabulile uDuncan uthi ke akasiyeke lowo kuyiloko sicefezela kuze kuphela u12 months ngendaba ke yani yokuthi kulimale nemonto futhi kwale monto ayibiza ngePorsche athi behamba ngayo azange thina siyasimbone ehamba ngayo sesibone sesizwa nje ngoba nakusekuthiwa kulimele ngayo ke le monto kodwa singazange siyasimbone ke ehamba ngayo uthe kuyamangaza ukuthi kusa kanjani uqhamu sekuthiwa kulimele singazange ke siyesikubona akwasiwa ke noma ke intaba ke le yaseDubai ilimele ngempela noma ke mhlawumbe kungenxa nje ke ukuthi ngoba ke siba ke lento eyenzakele ukuthi ke umcimbi lo ibadedele umcimbi omaskandi bonke igcine kungaphumelelanga umculo wakuthiwa uzoqala ukucula lo umcimbi lo kumele ube ngomgqibelo kwakuthiwa ke kufanele umculo oqala angene ke ungenani ngolesithathu lolo kwesibuya kulona ungenani ngaqala stage ngoba bebekhona bonke abaculi nje obasiyo la eSouth Africa abaculi kaMaskandi imixile ke futhi kodwa nje abakhulukazi laba kaMaskandi cishe ke bebekhona ke bonke lokho bekuvele ngokusobala ukuthi cha bengeke kulunga usuku olodwa futhi nezinsuku ezimbili bezingeke zilunge ukuthi ke nje ke lapha kunomcimbi ngaphela ngabe kufanele ukuthi ungenani umculo ke oqala amanangene ngolesithathu ekseni ngo7 aqale angene ke stage akwasiwa ke ukuthi ke laba ke boyibanga le ize ibe nini lempiki kanti abaseDubai kanjalo ke lapha nobani no Duncan umfana ke we hip hop